ngoba lento egcineni iphinde ingilale indoda engingayazi ukuthi uthini manje wena mfazi Lento iyakulala. Usuka uzwa kanjani ukuthi akusubaba? ngiyamuzwa ubaba nyamazi Uke wambonisa mama ingcuzo ukuthi likulele. cha angikaze ngambonisa ubaba ukuthi lingilele manje ngumsuni walokhu ngenhloso yakhe No. kahle ngokutshela wena into engidina ngayo ukuthi ngakuchazela kalento yedlozi hayi nina ayikhuphi Hello, I am so super excited to be here. Excited about the new episode we got to have today. And that's exactly all about Josie Bioscope Real Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue. And for those already know me, thanks for always tuning in. Without forgetting to email us on josiebioscope.co.za. So guys, today ke ngoletse ke Madlomo. Madlomo ke kopa jotse di viewers tsa rona tsa Josie Bioscope wa go ngoletse. ngumadlomo kaSongane kaDlomo hey nginenkinga yaka baba ubaba ngiphaka amaplate amathathu lele li1 angilazi ukuthi liya kuphi asinabantwana asina nix sihlala si2 kodwa mangiphaka amaplate abamathathu mangimbuza ubaba hayi akunampendulo wena la ekhaya uze ngokugana waye ufuna ukwazi okuningi kodwa nyalazi idlozi la kwaDlomo ukuthi la kukaDlomo ngifuna ukwazi lo muntu lo wesithathu engimphakelayo engamboni noma adla So umuntu omdala nini esikhathi esingakanani wena nobaba nihlala nonke nishadile 3 years Yeah, so kule 3 years leyo yonke nje since uphakela umuntu osambonile. Yebo sisi ngilo ngiyayiphakela nje lento engingayiboni engingayazi. So umuntu omdala lokho kudla halithuthi modisho so dia kae wetsa la nkatsona. Akiri liphaka ka itri kwenza ziyaphela ziyadli kwenzakala. Kuyaphela kona ukudla uyaphuma nalo ubaba iplate abuye nalo iphinde ingixake lento ibuyilale nami. Ngokomoya kube emnyama nje ngize ngiyiphuphe lento lokuthi hayi le angisahlangani enemanye ngiyasaba nokumbuza ubaba yiko nje ngilandenini ukuthi ningisize so ntsho hayi robala wena ihlwa yetsang hayi robala wena uzwa ini wena man lento mayiza lento ifika ngomoya girl ifika ngomoya understand mina nje ngiyabongezwa man ukuthi manje kunalendedwe enginayo ubaba nyamazi mase nginobaba sigijima sidlala into yethu nyamazi ubaba kodwa le na into engingayazi papa mase ngimanzi nginjani nga-understand yiko ngilandenini ukuthi anikake ningibuzeleni lo baba ukuthi wena uke wamtshela ngalento le asikisi umuntu omdala for ukusukusela imic wena uke wambuza ngalento le ukuthi baba nginokuvuka ngimanzi and ngisuka ngingazwi ukuthi yini ngoba kunento nje ezayo ene mayifika lento lena iyenza nje isivunguvungu ngizwe ngimanzi uke wa communicate naye yebo sisi ngeke ngamtshela ubaba ngathi baba no ngifuna ukwazi lo muntu lo engimphakelayo ngoba ubaba wangitshela ukuthi ayidlozi la ekhaya la kwaDlomo okay ledlozi ngiyaliphakela eliphakela every day ngathi uphakela umuntu ophilayo kanjani ngoba la ekhaya idlozi ngiyazi mina mele kuhlatshwe kwenza umsebenzi kwenza umqombothi kwenziwe yonke into kubonakala ukuthi sisebenzela idlozi la ekhaya kodwa le hayi nama ngibona ukuthi idlozi ngoba lento iyangigibela ubaba ngitshela ukuthi na into zala ekhaya mama wangena wazi ini nani that is why wangena ukwazi uyazikhulumela ubaba mangicabanga uyena wangitshela kodwa hayi manje sokunzima kuwesi lento nje ayiye iloku iyachubeka iyaphambili izi yangilala kwamina self ene sengikhathele so mama ubaba uyakulala yena ozikulala zo2 ubaba sinesikhathi maybe nje ngina 1 months ngingalali nobaba ngingamfili kuba yilento le uyayifila yona reversane nje yona ivele nje ifika kube yisivunguvungu kube nje ngidungeke uzwe izenzele lokya nyamalali ayisekho manje hayi man ngimanzi mama usuku manzi kanjalo uzizwa njengomuntu ovele bekabhizi ore uhlwa kamsika mutho bang oneng alibhizi njengoba usuku manzi kanjalo khathala kwalapho ngeke ukumele uvele ube henye into ube lami ngakusaswa kwakhona ubaba huye izitsha yini uyo busy athi ngithi nje girl geza urelax yonke into mina ngizoyenza kulana ke kaDlomo jeez basically awusina dintsha mthomolo awu better hayi izinja nginazo unazo mama ne ya kunanke so ya re tla emela wena ngibele ngikancane ne yes okay mthomolo
bashebeli ba Jozi Bicycle resentsane re metse mama ne. Uzovuma nje ubaba ukuphuma. Hey, yazi abantu. Leso bakusina umuntu abagolozayo. Ngosofu nje lo ba stress. Hey mara, why umuntu ezophaka ama plate awu 3? Like Jozi ngathi ba debate no. Baba la ekhaya nginenkinga. Nginenkinga mama yala kopalitswe. Nginenkinga le plate le. Mthomolo ne. Awukahle Mahlomo kwenzakalani manje? Amakhemera Mahlomo kwenzakalani kwami? Mthomolo re kopa ubuye wena please. Ka kopa Mthomolo please. Nje sekucela umuntu omdala sicela. Kahle awungangibizi ngoHotman. Awukahle. Uthi kwenzakalani? Ngiyacela sithandwa sami kancane nje silungise. Mthomolo ne re kopa go fela re ska o disrespect re memnyako kopa utlwe fela go mama ba tla reng ga o kopa. Please ga o kopa Mthomolo. Mama ke kopa fela o hlalosetse ntate wa re le mo because of a utlwa ga batli nje o feletsa ke kopa re meleng monje. Yo nginenkinga la ekhaya. Baba sihlala sibabili sithu. Nginale nkinga ya le plate eli1 engiliphakayo aba mathathu. Lisuke liya kuphi baba? Ngiphakela bani? Mahlomo. Yebo baba. Kakushadela wona lamanyala lawo. Cha baba. Ngifuna nje ukwazi ngoba lento egcineni iphinde ingilale indoda engingayazi ukuthi uthini manje wena mfazi? Iyangilala lento lena iyangilala ebusuku ngitshela ukuthi ngilele naye ubaba lutho. No. Awukahle uthini? Uyalala wena la kwami. Lento anyazi ngiphupha kabi kuhlala kumnyama nje la ekhaya nyathelwa ngeyiwasho nento engingayazi baba. Ngitshele wena ulalwa yini? Uyangifebela. Angikufebeli baba. So mama hona le ntho sang o re lento yakulala usuka uzwa kanjani ukuthi akusu baba? Ngiyamuzwa ubaba nyamazi lesimele sakhe ngiyasazi. Kunedlozi la ekhaya. Elingabona lo moya Mahlomo. Ngiyavuma baba. Lelo dlozi Mahlomo ngakhuliswa kanjalo ukuthi kumele liphakele Mahlomo. Namhlanje ungilandela umabona kude. Ngiyavuma baba kanjani kodwa lo? Ngilale futhi. So umuntu omdala ama plate ay3. Uke wambonisa mama ingcuzo ukuthi lukulele. Cha. Angikaze ngambonisa ubaba ukuthi lingilele. Mahlomo umsuni walokhu ngenhloso sakhe. Awukwazi ukumtshela ukuthi Eceleni kamo please Mthomolo. aliphakele la kithi idlozi kuphela. Mamela ke thina safundiswa thina. Uma uphekile ukudla uqede ebhodweni. Bantu abadala ngicela sichieftain please. Isiko kuthiwa mawuphaka phakela umuntu wesithathu. Unoma uyamazi noma umazi awungena indawo futhi wena uyakudina njengoba kahle ngokutshela wena into engidina ngayo ukuthi ngakuchazela ngalento yedlozi ukuthi la ekhaya kunekhumbe engalakha njengalakhelo baba omkhulu ukuthi uphaka liphi plate noma kudla ugogdlobo noma kudla ubabdlobo Baba wo baba ngicela ukubuza manje mawuliphakele lelo dlozi liyadla lokho kudla nikwenzani liyaqeda ukudla likhumbula inhlanhla yami ledlozi naye liyamhlalisa kulomshado yonke into yami ngisho umthondo lomthondo malithi athi liyamlala wazelaphi ngoba lomthondo wami ongena kuyena akunadlozi Siwo baba unamanga baba kusiwo lo mthondo ongenayo. Ngiyakwazi baba. Lento ifika ngomoya nje kube uyisivunguvungu baba. mayifika ngomoya bese yenzeni ko uza ukuthi Ngiyeza ukuthi iyangena lento lena. Ubaba ngithi bangithi akasekho yena. Akabonakala. Yalisuka ukuphi baba yewe Bese nokuthi uyaphathula uthi uyabamba lutho. wena nondindo Umfazi wakho ngonondini. mamela wami-ke manje sengiyamtshela-ke unondindo wakhe ngoba unalo umoya yena ngawazi Ngiyaxolisa baba. Ngiyangiphinde baba. Mthomolo thosa moya ukubathwala yazi ngiyanizwa-ke manje mamela-ke ngicela ukuthelela abantu bakho bababona kude baphume-ke la kwami batshele baphume Mahlomo Mthomolo wait ngani Ngilekeleni ubaba to you. ngizokutha manje. Whoa no ngizozilawulela umfazi wami nina hayi Whoa nina ayikhuphi wait no stop it hey wena Ngiyacela. okay siyaphuma Phumani. isivele kwabona kude ngizokwazi kahle ayicishwe lento Awungabambi umuntu esifazane kanje. Watshele kanje. Baba. Phela umuzi wami ngiyangicela ningayifaki nakumona. uthi sizokunceda umuntu omdala Owami uzokuthi yaphela. Thina umsebenzi wethu ukunceda abantu manje ngizokushiya aw
ene simshiye mama sikushiya kanjani mawukanje Senkingeni kanje. Ngiyacela baba. Kanti manje simshiya kanjani? ene sizonceda yena wena ayise Eish, ngoba ke sizothini ntwana ngoba phela sizonceda yena and akase uthi masihambe uthi thina. asihambe and asifall down o itse re tsamaye mama ke Eish, ayasicela sana. ke mama o itse re tsamaye guys ne ke tlo tjho if ali yanga and then ha ona ka mogomong honestly Achi guys ke a tshepa la bonwa ga achi family ya Dlomo e se re tibela jwale ntate o sa re tibela le mme wa teng ka mona hore yena o tla sala le ntate jwale ntho re iputsang yona hore mosia jwang jwale mama so dintho di so bishapo mara hona ntho re tla etsang because of mama o decide la rena wa sala le ntate wa re tibela guys ke a tshepa lona ha o le situationeng e so whereby o na le partner le nyetse and hona le dintho tse o sa di understanding ka partner ya hao mohlomong di rituals nyana tse wena o sa di understanding kapa ntho tse tshwanang le tsa bo di plates ka ntate a tsholela batho ba itire o iputsa why motho a ka tsholela batho ba itire mara re dula re le two ska lebala fela ifile wena o na le bothata bo tshwanang ba mama hore emailela ko josepbioscope.co.za ke le rata kaofela guys kopa le subscribeng le sharing di video tsa rona ebile le re following yes baby